namhlanje ikhosi liwinile sikhuluma nobani siqale la sikhuluma la noMaduna umfoka kaMaduna lo mina ngasho last week mazidlala ngathi iPirates ngeke ishaye kabili mayishayile lapha eFNB ku league angeke ishaye ku final kanti futhi uma sishaya ku final angeke izishaye ku final uma thina sishaya ku final angeke sishaye yabona njengamanje lento yenzekile isikhathi sami ngasenza lapha eFNB ngathi thina uma umdlalo sunqoba eFNB siphinde sunqobe eDurban ngathi uma besihlula lapha eFNB sizonqoba eDurban kunjani makunje e11 iminyaka ningawini niwenile namhlanje uthini i11 iminyaka kodwa namhlanje usathana unqotshiwe usathana bekumele anqotshwe namhlanje thina siyikhosi siphumele phambili usathana unqotshiwe iPirates noma usho ukuthi ningawini Mubu usathana unqotshiwe no usathana unqotshiwe siyazi ukuthi umhlaba wonke abantu bonke la eMzansi Afrika bebe against iKaizer Chiefs bethi iKaizer Chiefs i-team esihluleke kaningi bethi mhlawumbe ngeke kwenzeka ukuthi izinqobo kunjani makunjani hayi athina ama results siyabonga Khosi nishaye malaphi iPirates la nishaye khona nishaye no yabona iPirates mina ngibonga ucoach wethu Nabi yabona uintroducer kwakhe umthetho ukwazile ukuvala lapha emuva kanti siyamazi lo amkhiphile ucele ukuthi uyalekha ku defensive muhle kakhulu ekudlaleni kodwa ku defend akamuhle ucele kanti lo akamfakile umthetho ukwazile ukuthi evale lapha emuva sase silithola ke lelethu besitholayo ngenhlanhla ungena kaDupree nomduduzi Shabalala khona uthini ngakho angikubonanga kakhulu ukungena kaDupree kodwa okashabalala kungakusho ngoba ukwazile ukuthi umdlalo unyuke ngespeed kwaba nespeed netempo ehigh yomdlalo yikho lokho okwenza ukuthi sesitholele le goal esitholile ngomati ngoba lingene lelo goal ngenxa yakhe ulokhuzana umduduzi Shabalala siyabonga Khosi thank you hala thank you